Kancane kancane umhlaba uya ngasekupheleni. Kunodaba lalo wesimame osibhalele mayelana nomngane wakhe uXolile abamthwebule hamba naye. Lo wesimame osibhalele igama lakhe uZanele udabuka ngapha endaweni yaseMnambithi ezakheni kwa-E. Uthi uZanele ukuqala nje ukwazana noXolile noma ukumbona ngelinye ilanga esafunda. Wayene-boyfriend esikoleni, uthi wadecide ukuyoyivakashela ngoba khona izinto ayey'thengile uZanele, ey'thengile i-boyfriend yakhe. Uthi mayifika engashongo, wafika wanokha emnyango. Uthi mayinokha emnyango i-boyfriend yakhe yangavula. Uthi futhi kuzwakala ukuthi kunabantu abakhona endlini, owesimame nowesilisa. Uthi uZanele waqhubeka enokha kodwa i-boyfriend yakhe ingavuli. Uthi kwaze kwaye lapho khona uZanele enokha ngamandla. Uthi i-boyfriend yakhe hhayi yanqaba ukuvula. Uthi uZanele wabanga isicefe lokho enokha ehleli emnyango uduku. Uthi kwaze kwaye lapho khona i-boyfriend yakhe imbuza ukuthi ufunani, waye efikile wangashongo ukuthi uzofika. Uthi uZanele wathi vula la emnyango kanti yona yini oyenzayo la ngaphakathi ufihlana. Uthi i-boyfriend yakhe yanqaba ukuvula. Uthi kwaze kwaye lapho khona ivela kancane emnyango, iyuvula kancane umnyango imbuza ukuthi yini ayifunayo, waye engashongo ukuthi uzofika namhlanje ngoba yona yimlindele. Uthi uZanele wawuphusha umnyango. Uthi bawubanga umnyango ne-boyfriend yakhe iwuphusha, uthi naye ewuphusha. Uthi uZanele wazawuphusha ngamandla umnyango wavuleka. Uthi uZanele methi inhlaya embhedeni wabona ukuthi kunowesimame ohleli khona. Uthi eyibuza ukuthi hayibo lo muntu ufunani lapho. Uthi awuphushe ngampela umnyango awuphushe ngamandla. Uthi hayi eze ngene ngaphakathi. Uthi lo wesimame vele esondele ebuza ukuthi kwenzakalani lapha emnyango. Uthi hayi baxabane bebambane. Uthi uZanele phatheke kabi ngoba wayemthanda lo wesilisa futhi wayeyitshela ukuthi iyona ndoda yakhe athandana nayo futhi ayithembile. Uthi uZanele wadikile wahamba ngenxa yokuthi wabona ukuthi lo wesilisa uyamchithela. Uthi kusukela lapho uZanele wafocus ekufundeni wabona ukuthi abafana badlala ngayo. Uthi uZanele uthe mayifika kwa-matric njengoba nje befunda. Uthi waba nesifiso sokuthi ngonyaka olandelayo ehambe eyofunda e-tertiary. Uthi kwa-apply kwenye i-tertiary engapha e-Richards Bay ebizwa ngokuthiwa i-University of Zululand. Uthi ngonyaka olandelayo wathi nje eyihlalele ngelinye ilanga wathola i-message ethi ake azoregister khona la e-University of Zululand. Uthi waprepare ama-document uZanele wahamba waya e-Richards Bay. Uthi uthe nje eregister e-registration office. Uthi methi inhlala lapha ngaphesheya. Uthi wabona le ntokazi lena i-boyfriend yakhe eyachitha ngayo. Uthi wacasuka kakhulu wabona ukuthi hayibo uzofunda nale ntokazi le ekubeni uyayinyanya. Uthi wafisa ngisho ukushintsha i-university eyofunda kwenye indawo. Kwasho ukuthi kwakuyiyona yodwa i-university eyayimthathile lese-Richards Bay. Uthi kwaqhubeka efunda la ngaphakathi njengoba nje kwase sekuyikhathi zokufunda amaklasi eseqalile. Uthi ngoba efunda la ngaphakathi usunokuyibona le ntokazi usecasuka. Uthi futhi nokumbingelela njengoba amanye amaklasi ayibahlanganisa ndawonye ma-lecture hall. Uthi njengoba eyibona le ntokazi inokumbingelela njalo iyambingelela. Uthi leyo nto leyo uZanele yayimcasula. Uthi njalo iyambingelela uthe thula. Uthi nje lokhu iqhubeka imbingelela ethula wazwabona ukuthi hayi ukuziba lo muntu lona ongenanxa nami akaboni ukuthi ku-useful lokho. Uthi ngelinye ilanga ngiyobe iqhubeka le ntombazane imbingelela. Uke wavuma baxoxe. Uthi le ntombazane yamtshela ukuthi igama layo uXolile naye ifunda la ngaphakathi futhi iyaxolisa ngale nto le eyenzeka. Naye lo mfana leyo ababembanga yamthola enenye i-girlfriend imvakashela. Uthi uZanele kusukela lapho baba ngabangani. Uthi uZanele sebengabangani noXolile bebedla ndawonye ngebreak. Uthi befunda futhi ndawonye eminye imisebenzi bekumele beyenze ndawonye esikole. Uthi bebengabangani abangacunsi phansi kwaze kwaye lapho khona iy'kole zivalwa. Uthi uZanele zavalwa iy'kole balungiselela nomngane wakhe uXolile babuyele emakhaya njengoba bebuyele eMnambithi. Uthi eMnambithi babengahlukene kakhulu ngokuhlala. uZanele wayehlala ezakheni kwa-E, uXolile wayehlala kwenye isection khona la eMnambithi. Uthi uZanele njengoba beyele eMnambithi bebevakashelana. Uthi njalo nje bebevakashelana isizungu besichitha bendawonye. Uthi ngelinye ilanga uXolile wathi abavakashela omunye umngane wabo. Kunomunye umngane wabo owayehlala kwenye indawo eyayiqhelile khona nelokishi i-outskate. Moya lapho wawudlula imoba, udlula amabrinji, udlula iy'ngadi. Uthi ngelinye ilanga ayibalungiselela wahamba uZanele ehamba nomngane wakhe. Uthi endleleni babehambe bedlala bexoxa bejabula uthi ilanga lalihlisa. Uthi uZanele hamba nomngane wakhe kuthe nje be-approach i-bridge njengoba beyovakashela lo mngane wabo. Uthi babona imoto ye-SUV yayimhlophe inkulu. Uthi methi babuka lapha ngaphesheya kwe-bridge babona umuntu wesifazane nowesilisa. Lo wesilisa wayembathe ibhayi lezangoma kube ngathi uyisangoma. Lo wesifazane wayeshaya idrum engazuthi uyacula kunomcimbi abawenzayo.
Uthi lo wesilisa wayelokhu egovuza nje, egovuza ebhodweni elikhulu ebasa umlilo, engazuthi kunenyama phakathi ngoba uthi kwakunuka inyama. Uthi nje lo wesifazane lokhu ebhizi eshaya amadrama. Njengoba behamba nje kuleli bridge bewela, bayabadlula bangaka-right bona. Uthi bexakeke ukuthi labantu bazokwenzani la. Uthi hhayi, bedlule bedidekile. Uthi bafika umngani wabo lo ababekuyena benza bazokwenza, babuya nje sekuhwalele. Uthi njengoba bebuya sekuhwalele babona sekushunqa umlilo. Ushunqa nje intuthu, babona sekushunqa intuthu, kubonakala engazuthi lo mlilo lona ucinyiwe. Uthi methi babuka laphayana ngaphesheya kune-tray, abazi ukuthi nani kodwa nje kune-tray ngathi khona into ekhona engaphezulu. Uthi umngani wakhe vele akugijima ephuthumele kuleli tray. Uthi uZanele methi uyammisa uXolile, hhayi engabambeki, ujaha ukuyobona ukuthi kulela tray kunani. Uthi uZanele wathi uyammisa umngani wakhe wanqaba ukuma. Uthi wafika nje sekulethi ngoba wafika umngani wakhe esehla. Uthi kuleli tray leli uZanele kwakunamakhekhe ama-Ilsamom, kwakunama-chips kanye namaswiti. Uthi la eceleni kwakunenkukhu eyayiney'naliti la entanyeni zizungezile. Uthi mase kuba ukhambo lwalinamanzi phakathi libekwe isoso ngaphezulu. Njengoba nje leli tray kwakuyileli tray lelinamakhosi linoshaka, lizungezwe imali engamaphepha kubekwe ngama-coin ngaphezulu. uZanele exakeke ukuthi abantu bayishiyeleni lezi zinto. Uthi emkhuza umngani wakhe ukuthi why edla lamakhekhe edla nalezi zinto lezi, akayishiye lezi zinto ngoba uthi wazi wamshaya isandla secaphuna nezinye izinto ey'bhekwe tray. Uthi umngani wakhe nje wayengakhuzeki edla nje, uthi wamshaya isandla wayiyekela lezo zinto. Uthi uZanele endleleni njengoba ehamba nalo mngani wakhe lona vele lo mngani wakhe ekhipha imali ethi nayi imali engiyithathile. Uthi uZanele ethi uyithatheleni le mali ngoba wazi ukuthi ibekweleni. Uthi umngani wakhe ethi hhayi imali le esizoyidlela yona kusasa. Uthi uZanele athi ngeke ngize ngiyidle mina le mali ngoba ngiyazi ukuthi le mali lena ebekweleni lapho. Uthi umngani wakhe uXolile vele ethi uzoyidlela yena le mali uma ukuthi akafuni uZanele bedle le mali. Uthi behambe bebuyele emuva. Uthi uZanele umama kaXolile wasale wathi uXolile wasale nje wathi akafuni lutho ngayizolo ngalesikhathi babebuya kumngani wabo, wathi nje ufuna ukulala. Uthi ngakusasa uXolile bathi mabeyomvusa ekuseni engafuni ukuvuka ngoba nje uXolile ujwayele ukuvuka ekuseni. Uthi ngalo day wayengafuni ukuvuka. Uthi umama kaXolile emvusa, uthi nje engafuni ukuvuka. Uthi mebemvusa banothisa into ehlukile ngayo uXolile ngoba amehlo akhe ayeyelo kwangazi ukuthi awekade, umzimba wawumhlophe uphalekile engazuthi uphaphathekile. Ubexakeke ukuthi hayibo ingane yabo yini ibe kanje. Uthi uXolile futhi wayekhuluma ngezwi lishintshile engazuthi yizwi lomunye umuntu njengoba wayewumuntu onamalimi. Uthi kodwa wayesengasangingizwa, wayekhuluma nje iqondisi. Uthi babone ukuthi kunento ehlukile ngayo uXolile ngoba babethi mabekhuluma naye wayekhuluma izinto engahlangani kube ngazuthi akasabakhumbuli futhi akasakhumbuli ngisho nanomama wakhe. Umama kaXolile kwadecide ukuthi uXolile udokotela oyimelo ayicheckana ngokwengqondo. Uthi bayakhona uthi mayemisa kulo dokotela, wathi lo dokotela lena uXolile akanalutho, mhlawumbe ukhathele, kunormal ukuthi ingqondo mayikhathele kube ngazuthi iyalahleka. Wamnika ama-sleeping pills, wathi akubonakala ukuthi mhlawumbe la udiagnose nge-dementia vascular, ubonakale ngazuthi uwumuntu ongenalutho, akadle nje lamaphilisi futhi kumele elale ngokwanele ukuze lulame. Uthi uZanele yena wafika nje kwakusemini ezobheka umngani wakhe bebuya nomama wakhe kaXolile bebuya kulo dokotela lona. Uthi uZanele wathi mayefika uXolile samkhulumisa, uXolile wayexwayile. Uthi exakeke ukuthi indaba exwayile. Uthi mebexoxa nje ekhombisa engathi akasamkhumbuli ngoba uthi uZanele wayemkhumbuza ngento eyenze ngayizolo. Uthi kodwa uXolile nje engakhumbuli lutho. uZanele waxakeka ukuthi loo nto leni yenziwa yini ngoba bebendawonye ngayizolo. Ngakusasa akasakhumbuli lutho, usebuya kudokotela ngathi usewomunye umuntu nje ophazamisekile emqondweni. Uthi uZanele ngenxa ukuthi wabona ukuthi umngani wakhe ngathi akamkhumbuli futhi ubuya kudokotela kuthiwa kusamele elale. Uthi uZanele wahamba, uthi wahamba nje confused. Uthi uZanele ngakusasa ekuseni wafonelwa umama kaXolile. Uthi ekhala umama kaXolile, uthi membuza ukuthi kwenze njani, wathi umama kaXolile uXolile ngayizolo nje sekulala ebusuku, uthe yena namhlanje ngiyahamba ngiyosebenzela umkhulu. Uthi baxakeke ukuthi lokho ukusho ngani, uthi kodwa bamrelaxele nxa uthi vele bambone ukuthi uphazamisekile emqondweni. Wahamba uXolile wayolala. So umama kaXolile wafona ekhala ekuseni efonela uZanele ethi ingane yabo ishonile. Uthi uZanele exakeke ukuthi hayibo ushone kanjani lo muntu ngoba ade nginaye ngayizolo ebengaguli yonke into ibi-right. Uthi lo mama lona wayikhala esho ukuthi ingane yakhe ishonile akaphuthuma uZanele eze ezobona umngani wakhe.
Uthi uZanele wathi mayifika uba umngani wakhe washaqeka ngoba wabona umngani wakhe ishintshile, umuntu ophaphathekile emzimbeni eney'boya engazuthi isilwane. Uthi emfishane, uthi kubonakala engazuthi akusiyena ngoba amehlo ayeyelo engazuthi owekati. Uthi wayemfishane ebuya ngenye indlela esabisa. Kuhamba isikhathi wangcwatshwa uXolile umngani kaZanele. Uthi uZanele lento yayihlezi imhlupha ngoba akazi ukuthi kwenzakalani, akazi noma leza zinto wazidla yini ngalesikhathi babesuka kuloya mngani wakhe. Uthi akazange ukuthi kwenzakalani ngoba nje lento yayimhlupha njalo. Uthi kuphele nje iviki umngani wakhe engcwatshiwe. Uthi after umngani wakhe esengcwatshiwe, abafana bey'nkomo ney'ngane ey'jwayele ukuhamba khona ngakulezi ay'ngadi beyinokuthi ziyambona uXolile, zimbona kwenye ingadi njalo kule ngadi uyasebenza kusukela ekuseni, uphethe igeja uyalima. Kuthiwe belima kusukela ekuseni kuze kube ntambama. Abantu bemtshela uZanele. UZanele exakeke ehambe eyocheka, uthi engatholi muntu. Uthi njalo abantu mebemtshela uyahamba eyobheka kulezi ingadi ukuthi ngempela yini umngani wakhe ukhona yini la uyasebenza. Uthi engamtholi, uthi kodwa abantu bonke bethi bambona, nezinye iy'ngane zisho ukuthi ziyambona uXolile esebenza. Uthi uZanele nje yena engamtholi, engabi nayo inhlahla yokuthi ambone umngani wakhe. Uthi uZanele bonile ukuthi lento leni iyaqhubeka, wahamba wayotshela umama kaXolile ukuthi uyabonakala uXolile ngapha. Uthi umama kaXolile wathi akayikholelwa lonto kodwa uzohamba eyobheka. Uthi ngempela baya ndawonye nomama kaXolile abazange kodwa beze bemthole uXolile. Uthi uZanele waxakeka ukuthi kwenzakalani. Uthi uZanele uhamba isikhashana nje wagcina seyiphupha lento, akazanga ngoba uyiphupha ngoba usetsheliwe noma uyiphupha ngoba kufanele. Uthi njalo belifika leli phupho lelimelele, phupha umngani wakhe esebenza khona kulezi ingadi abathi abantu usebenza kuzona. Uthi njalo mayiphuphile wayehambe eyocheck ukuthi ngempela yini uzomthola umngani wakhe esebenza. Uthi kodwa engabi nayo inhlahla yokuthi emthole umngani wakhe. Uthi njalo leli phupho liyaqhubeka njalo uphupha umngani wakhe esebenza. Uthi methi wamxukuzisa wamthinta ufuna ukumkhulumisa ukuthi evele ephaphama. Uthi njalo leli phupho leli liyeza. Uthi uZanele lihambe leli phupho lashintsha. Kuleli phupho leli ebesithi phupha umngani wakhe esebenza, kodwa methi uthi uyamkhulumisa akhulume esho ukuthi mngani wami ngisize, lapha engikhona umphefumulo wami uvalelekile, ngiqilazekile, ngicela ungisize. Uthi engazi leli phupho lisho ukuthini. Uthi futhi akaphelanga amandla, njalo mayephuphe leli phupho njengoba selishintshile wayehamba eyocheck. Uthi engamtholi. Uthi njalo leli phupho leli lokhu liqhubeka. Uthi waze wakhuluma nomunye umama advise ukuthi ongcono akahambe eyobona inyanga. Uthi uZanele kwahamba wabona inyanga yayingakubo, wayixoxela mayelana leli phupho kusukela ekuqaleni lize lishintshe leli phupho kusuke ekuqaleni kuze kube manje. Uthi uZanele lenyanga lena yaveza ukuthi njengoba umngani wakhe uXolile wadla la makhekhe lawa nalezi zinto wayethatha nemali kwakuzilwane, la makhekhe la nama-chips owayewadla kwakuyizinto zomunye umuntu wayezothatha isithwalo, kwakuyizinto zomuntu wayezothatha isithwalo lezi wayiqala nje ukuzothatha isithwalo. Uthi laba abantu labayana ababekhona babezothwalisa omunye umuntu. Uthi uZanele exakeke ukuthi hayibu kanjani kwakuyizinto zesithwalo kanjani. Uthi imtshele inyanga ukuthi uthwetshuliwe lapha khona njengoba nje esebenza bethi bambona usebenzela isithwalo, kudingeka inyanga yokhokhovu lezokwazi ukuthi imbuyise. Kodwa kuyenzeka ukuthi umuntu ebuye eseshonile, kuyenzeka futhi ukuthi ebuye esaphila. Uthi uZanele inyanga yamtshela lokho ukuthi akacinge enye inyanga yokhokhovu lezokwazi ukubuyisa umngani wakhe njengoba ethwetshuliwe yona ayikwazi. uZanele ucela usizo noma ngabe kubani, noma ngabe inyanga ebukela lo mbukiso ewukhokhovulu, ucela usizo ukuthi mayengakwazi ukumbuyisela umngani wakhe noma eyobuye eseshonile kodwa umphefumulo wakhe ulale ngokuthula. Ngiyacela-ke nombani onolwazi ngenyanga ayaziyo esi-WhatsApp kule namba esijwayele uku-WhatsAppa kuyona, noma enga-WhatsAppa nje inamba kuphela ukuze ngikwazi ukuxhumanisa inyanga noZanele. Ngiyacela niqhubeke ni-like, ni-subscribe, niphinde futhi ni-comment njengoba ama-comment asisizayo ukuze sixazulule izinto ey'ningi. Ngiyabonga.